Mfethu kanti iphelele le nto yagogo lokuhluphayo. Ayi kahle wena usufuna ukuvusa abalele manje ayi kahle na. Awu madoda nikhuluma ngani? Yazi anginitholi nibhizi nje nikhuluma ngogogo. Kahle kahle nikuphi kahle kahle. Awu mfethu lo muntu lo wabamba umagogo mfethu wamphuca amaphilisi and thina sasiplanile ukuthi hhayi ngeke mfethu siphuce ogogo thina sibamba abantu aba-right thina phuca ugogo uma ugogo usemfikela nama ney'poki mfethu eyi manje ngiyakhala ngenkabi yami eyi ngibuhlungu kodwa hhayi asiyeke nkabi yami leyo ndaba eyi ngoba somvusela abalele ngampela kodwa ungakhathazeki. Yazini Zulu noSithabuzini. Ayi kahle kahle mina ngidakelwa nina ayi. Ngothi ngivele ngcono ngivele ngihamba ngiyobona abantu. Ayikho indaba lomfana. Ayi kushuthi madoda weniganga nje nishizile uphi usikhulu angisamboni. Osewashona. Hawu usikhulu ukhona ke inkinga yakho ubhizi kakhulu umatasatasa kulezi zinsuku. Hayi oh hayi. Mawusho kanjalo hayi ngiya-understanda ke nje yami. Hayi ngiyakuzwa mfethu, hayi usikhulu useyabheda kulezi nsuku kumele simgudluze, akasabulala lezi nsuku. Angeke sophatha omunye umfana nasabafana, awuyabheda usikhulu. Khona usikhulu siyamlalela kodwa kumele simgudluze kule nto yakho obukhulu. Uphathe thina otherwise ubona kanjani la? Hayi hayi kona ayikho mfowethu hayi kumele aphume usikhulu esihlalweni phela ngeke vele sophatha omunye umfana omunye umuzi. Ya into ekumele sizame nje sekumele manje sizame igani sithole igani sitshele le ntwana lencane le uSteve simtshele kanjani bese savasa ukuthi sikhulu samshaya simbuzi next sikhulu uyasigangela. Simthathe. Anabolic beats. Hayi bafethu sisebenzile-ke masitase sikwazi nanokudla amakota kanje. Hayi Ayivele mfana nalapho uringa ivara kusebenzekile shona lezi zinsuku. Hey bafethu, ngiyanizwa nikhuluma ngamakota nje. Emina bezingikhalela yazi guys. Oh bangishayile yo. Yo, yo. Manje wena ushaye ubani-ke bahlezi zikukhalela nje amadoda ayagila uyadakwa kade yini. Hayo bafethu, ningahleki njalo yazi nani nisazozala. Ungabona nginjena, ungabona nginjena, ungabona nginjena, ungabona nginjena. Eish, yambona lo ukuthi usibheka kanjani. Kinzenza ushisigele ungathini manje thina somrava sasemrevisa. Wena lo. Hayi bafethu ngiyanicela ngiyanicela ngiyanicela. Ngegama laNkulunkulu ngisacela amazimbami bafethu ngiyanicela. Musani ukungenza kanjena kanti yini inkinga yenu? Yazini luyanda. uNkulunkulu nathi siyamsonta. Lo ungazosikhohlisa lo. Asingeke sisizwe ngaye. Namasi. Enhleke usijwayela. Ah bafethu bafethu ah bafethu ungathenga imali yami yokudla bafethu. Bafethu uNkulunkulu njalo. Hayi bo bafethu. Ah bafethu ngiyanicela bafethu amasimba ami okugcina wosuku lawa bafethu. Hayi protect protect. Hayi ungathi Ngiyacela ngiyacela. Amnandi bo. Uyavuma. Hayi baba. Awufuni. Dlala dlala. Idla Uku ntwana. spinach lapha. Bafethu ngiyanicela bafethu ngiyanicela. Asikhona eh. Spinach bamba spinach. Yazi asimupha amancane. Hayi chomi mama lasile kancane. Nazini. Mfethu azivani. Ayithekwe nahamba kini. Ah bafethu. Yo, bakuthathela amazimba. Injani kanti igoli? Hayi, le goli. Yo, uyabayeka naye. Eh. Eh, ngathi bazobona. Yo. Hayi. Yo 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 yo. Awu wesisi, wesisi. Mana lapho manje. Awu sisi wami. Kanti wabenza so mfethu eh? Why bakwenza kanje umuntu bakuthathela amazimba eh? Hayi sorry mani igama lami nguThepho mfethu. Bona. Yazini bhuti sicela ungisukele nje la. Angikwazi, awungazi, asazani. Angazi nokuthi uzofunani ngimcela ungisukele la ngiyahamba mina. Yo. Kanti egoli kunjani maka eh? Teka bosisi laba. Why benza kanje nabafana laba? Ayi Nkosi yami. Yo, hayi ngizobafanela i-plan B manje makuso. Eish. Yo. Hayi ayinaflopho sisi, ngizokubona next time. Hayi. Hayi. Ungabona nginjena uNkulunkulu uyazi. Yazi mfethu, awunike lento letashe ngane ebhizinisi ngwayawala la. Indaba yakhe leyo. Akafi mekafi. Engenamali. Hayi futhi futhi hamba la futhi. Hayi kulungile ke. Kaze yini yona lento? Yini lento vele ayingeke. Yes, hayi Hayi kodwa boss lady, angiphili ukuthi hlezi ngishaya ngenqindi mina. Yo. Hayi wena boss lady. Mina ngikufaka i-training. Ngikubonise kahle phela mina ngikwazi nje. Wazi ushaywa. Yabona wena, wazi izikhokho sakhona ushaya abantu wena ngikwazi nje boss lady. Angazi masiwenza nje usuke usuwenza njani manje. Mina into izokhona boss lady ngizokufundisa mina. Hey ya boss lady ngiyakuzwa yazi. Ukuthi ungifundise. Cabanga isengishayile ngene encane pho. Yo. Hey, lona ngane, wozala. Oh, mina. Ya wena woza. Okay ke ngiyeza. Yazini, funa ushaya le ntombazane le. Uyayisaba? Hayi, angisabi mina intombazane. Kwathiwa ekhaya ngingayisabi intombazane. Ha, uthi wena mfana ushayiwe nje wena, awushayanga woza la. Hayi, inkinga yami ngiphethwe isisu manje sisolwa kusasa. Ah, boss lady, isho lengane encane sakusabi. Ngazi kwenze njani? Hawe. Hayi, wandaba kwenzeni? Boss lady. Hawu izinto lezo awumagogo magogo ngixolele magogo awumagogo ngixolele magogo. Ngiyazi ukuthi ngona kodwa magogo ngixolele. Magogo ngixolele magogo. Hayibo bafethu. Nanguka buhlungu kanje yini manje? Hayibo bafethu. Khona into esiwanakele. Yini bafethu nivelaphi ngoba nginazi. Yini manje ngani bafethu? Ngingazoyibuka buhlungu kanje bafethu. Hayibo, ukhuluma yedwa lo bafethu. Kwenze njani? Wena mfana ubani okhuluma yedwa babona umuntu abafana lapho. Ubani okhuluma yedwa? Hayi ayikho leyo nto akunamuntu lapho ukhuluma wedwa nje umuntu omdala. Bafana, mfana angazi kahle. Ha! Seningapha manje? Ha ha ha. Umhlolo ahlahle ngakujwayela. Kade ngisho ngikuthola. Kade. Thena u2, thena kahle kahle angazi. Angazi kahle. Bafana bangijwayela la. Bafana. Mama. Hey, akazufuna lo isidini. Kubuya ngazi ukuthi ngiphe wami umqondo. Lalela-ke Ntombi, namhlanje ngihloyele isiphi isenzo. Ngimile laphana ngasendlini ngiphathe amazimba phela bengithi sengizodlela ukulala. Qhamukiyani Nobuhle Stars yangiphuca wona wadla phambi kwami. Ngithi ngabacela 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 ngisabathengi ngithi ngiyancenga Nkosi yami lutho kuyizwa indaba yami. Kwathi kuqhamuka nje isilinyana somfana sithi sithi sangikhulumisa sizozenza umngani nami. Ngasichikiza nje ngahamba kanjalo engasakwatile. Cha chomi namanje nje ngilambile. Yabona nje uma ungangipha nje noma u5 rand nyana ngizozama ukudla. Ngabe ungisize kakhulu nje ntombi. Ngiyacela phela chomi awuzame lapho. Ishiyaza nguphe ngishiye nje. Uma singajika la endlini ngithola yazi. Okay chomi sami. Ayazi, makunyiwa, lekunyiwe bafethu. Hayi hayi, makuso. Hayi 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 amasimba lawo. Babulela abafana, babulela ubabami labafana enhleke enhleke. Enhleke kusho labafana yibo baphethe le hostel enhleke enhleke. Yazi. Nana sengikhathele man. Hayi. If kuyanyiwa ivele anoma nje inongolo mele ivule. Amele ivule. Abangaze kahle labafana. Umuntu uzama ukutshintsha impilo yakhe athi uzigudi. Kanti bona bafuna ukuyise lapha khona. Hayi ngizobuyela. Ngizobabonisa labafana ngubani.